Sanibona nonke. Abantu abahle kangaka. Njengoba sekushiwo ukuthi sesifikile sesithelekile sihamba nenkosi lapha yama-Blue Nation. Nathi sizizwa sithobekile ukuthi sifike kule ndawo. Sibingele bonke abantu ngokuyikhala zabo nokuyihlalo zabo bonke. Phinde khona ngibabonayo nje lapha impela ngiyakhuleka kubo ingalo mthetho. Siyabingelela. La noma nje uhlelo solusha ngendlela esheshayo ngoba kade ngisilindile siyaxolisa ukufika ngalesikhathi Nkosi yami. Kodwa nami niyazi maka into izoba yinhle iqala kanje. Soqala lapha kukhona insizwa okufanele ngiqale ngazo uqala lapha ngizethule kube izoqala ikhulumayo before sifike enkosini. Soqala ngensizwa yami lapha ipho ngisayibona. Umsakazi wamadumile. Sanibonani mphakathi. Sanibonani. Sinekhaya lethu la kwa Blue Nation la.
kodwa ke mhlawumbe ozolethula kangcono sinobaba lapha udla mina uqopha maqopha na kuyizada kuyidlabathi kuyadla kweyimela Sabonga phela seningangivimba nje umboni wengcube ehlathi kayilandela abafika le bowa yathi JJ ijekile ayinde phansi makade malande senikumnikeza ithuba ke sana impela sanibona nonke abantu abahle kangaka njengoba sekushiwo ukuthi sesifikile sesithelekile sihamba nenkosi lapha yama-Blue Nation nathi sizizwa sithobekile ukuthi sifike kule ndawo sibingele bonke abantu ngokuyikhala zabo nokuyihlalo zabo bonke phinde khona ngibabonayo nje lapha impela ngiyakhuleka kubo ingalomthetho siyabingelela la noma nje uhlelo solushaya ngendlela esheshayo ngoba kade ngisilindile siyaxolisa ukufika ngalesikhathi Nkosi yami kodwa nami niyazi maka into izoba yinhle iqala kanje soqala lapha kukhona insizwa okufanele ngiqale ngazo uqala lapha ngizethule kube izoqala ikhulumayo before sifike enkosini soqala ngensizwa yami lapha ipho ngisayibona umsakazi wamadumini soqala ngaye nje athi kunithi kancane Nike nizwe ukuthi cha phela siphethe abantu lapha siphethe abantu abafihla induku emkhubeni siyabonga sakazi sanibonani khiweli pasi ngithelane baloti alushame Imali yazeze lasuka lahlala isema awukola duma Ngiyabona ukuthi kunjani angehle manje ngibheke ngapha eceleni kwami mfowethu awubathathe yibo angifuni uwanda kakhulu awubathathe aluhle uthando mina
Ngiyajabula kakhulu uqale nje kubahlonishwa abaphakeme kube zigaba ngokulandelana kwazo. Ngiyabingelela kakhulu mina ke ngumkhaya kule ndawo ngilapha nje uSuthu abantu bayazi. Angihambi ngedwa ke lapha ngihamba nama combination ngihamba nenkosi yami uKhuba. Akunakho kumina ngikhethe ngumkhapha omkhulu nje ngithe inkosi yomaskandi uma ngabe ifika la ngeke ngikwazi ukuthi ngingasukumi nami ngumkhaya ngiyayibona lento leyo ngiphethe ne-award ke yaka YouTube engayithola ngo-2022 engizoyibonisa inkosi yami ukuthi ngicela ibone since sasebenzisana kusukela ngo-2020 injalo indaba ngiyabonga kakhulu. Ngiphinde ke ngibingelele sanibonani. Ngixolisa bafowethu ungazethuli. Lo nomphamukeni igama lakhe umsakazi ongadumile. Umfana kaMagwaza ngidakwe show. Kwesenkosi uMpungosi. Hamba futhi nenkosi yomaskandi uMpungosi. Yonke into yami noMpungosi phakathi. Nami kumele ngibekele bengoMpungosi yabona. Ngoba noma weyingane waMpungosi. Cha hayi luza ngathatha nganakwethu yabona la. Cha bafowethu ngicela nje ukuthobeka kakhulu ngibingelele umphathi isikole nothisha nje bonke thisha bonke kusukela mhlambe ngabama ngaphansi kweziyawo phezulu ngibingelele kwabomthetho siyabona abakhona ngaphathi kwethu sizizwa siphephile bese ngibingelela ke bafundi bonke asicime le iPhone le ngibheke nabafundi abakhona aphakathi kwenu ngicela nje abafundi benisha lihlombe ngendlela elibaleke ngakhona. Ngenalayi ngenalayi ayikayizwayo athi ngenabana ngenalayi awukosela phela ngenalayi ngenalayi awushayi ngenalayi Ngiyabona ukuthi kunjani angehle manje ngibheke apha eceleni kwami mfowethu awubathathe yibo angifuni ukwanda kakhulu awubathathe aluhle uthando mina mfowethu ngiyajabula kakhulu uqale nje kubahlonishwa abaphakeme kube zigaba ngokulandelana kwazo. Ngiyabingelela kakhulu mina ke ngumkhaya kule ndawo ngilapha nje uSuthu abantu bayazi. Angihambi ngedwa ke lapha ngihamba nama combination ngihamba nenkosi yami uKhuba. Akunakho kumina ngikhethe ngumkhapha omkhulu nje ngithe inkosi yomaskandi uma ngabe ifika la ngeke ngikwazi ukuthi ngingasukumi nami ngumkhaya ngiyayibona lento leyo ngiphethe ne-award ke yaka YouTube engayithola ngo-2022 engizoyibonisa inkosi yami ukuthi ngicela ibone since sasebenzisana kusukela ngo-2020 injalo indaba ngiyabonga kakhulu. Ngiphinde ke ngibingelele sanibonani.
Ngiqolisa bafowethu ungazethuli. Lo nomphamukenu igama lakhe umsakazo ongadumile. Umfana kaMagwaza ngidakwe show. Kwesenkosi uMpungosi. Hamba futhi nenkosi yomaskandi uMpungosi. Yonke into yami noMpungosi phakathi. Nami kumele ngibekele benguMpungosi yabona. Ngoba noma weyingane waMpungosi. Cha hayi luza ngathatha nganyakwethu yabona la. Cha bafowethu ngicela nje ukuthobeka kakhulu. Ngibingelele umphathi isikole nothisha nje bonke. Ko thisha bonke kusukela mhlambe ngabama ngaphansi kweziyawo phezulu. Ngibingelele kwabomthetho siyabona abakhona ngaphathi kwethu. Sizizwa siphephile. Bese ngibingelela ke bafundi bonke asicime le iPhone le. Ngibheke nabafundi abakhona ngaphakathi kwenu ngicela nje abafundi kwenisha lihlombe ngendlela elibaleke ngakhona. Ngicabanga ukuthi lokhu ukuthi mhlawumbe ngithi kenisha lihlombe ngoba ukubona umuntu njengokhuzane ngamehlo futhi ungezokhipha ngisho isihlanu kuyinhlanhla engandele ba. Mina nje mangigibele mangihamba naye hleze ngihappy ngoba vele umuntu engazi ukuthi umuntu wabantu futhi umuntu othandekayo kubantu so ake nimshala nje ihlombe ungayiphakamisi kwakhe ayo ngekhawa noma ngenkosi yomaskandi ngoba mhlambe le malandela le ukuthi inkosi yomaskandi kuzomela mayisisuse ekutheni inkosi yomaskandi inkosi yabo bonke inkosi yabazenza amakhosi omaskandi yabo akuseyona inkosi omaskandi kuphela inkosi yabantu abazenza amakhosi omaskandi angalo mina ngiqonda kukhona abafisa ukuba yona but inkosi yabo so njengamanje kodwa ngikho lapha bafowethu ngicela ukuthi ngoba inhloso nqange mhlawumbe niyazi ukuthi size ngaye ubhuti ukhuzani umfo kaMpungose phansi enkandla eMandaba la esimlanda khona ngizocela ukuthi semukele yena asasecela izibuzo ngaphansi. Sanibonani kwaNongoma. kwaNongoma la. Indawo yala ikuphi igama layo? Mbimbini. kwaNongoma Mbimbini. Emahlabathini. Yes. Kwacesa. Kanti le ndawo inendawo engaki? Asengitshela amagama amaningi. Twise Mbimbini, Mbimbini, isikoti, thwa kwaNongoma. Uthi Kacesa, twise emahlabathini. 2 futhi. Ngakho lapha uSombimbini isikoti. Yeah. Ngaphansi kwenkosi yakwaButhelezi emahlabathini. Hawu. Impela emahlabathini. Bese yazi uyanda kunokuba asiye unongoma sikudlene nawo. Onisemngceleni kwaNongoma. Semngceleni noNongoma. Oh, nisefront. Yazi ngizokusuka ngo9 eThekwini loba kufika manje yazi ngime ndawo. Hayi ukuthi Mbimbini. Ukuthi Friday. Ukuthi wacela. Ukuthi ngasenkosi uMtheleni. Hayi ukuthi kwaDwala. Ukuthi emahlabathini. Niyaphila kodwa? Yaphila. Cela nikhuleke mina ngumuntu okhulekile. Lalutho uthando lethu. Ekhaya siyakhululeka. Ekhaya siyakhululeka. Niyazokuphi? Khululeka nini. Ekhaya siyakhululeka. Ekhaya siyakhululeka. Ngisanqaqa nje ngicela amaphepha. Ngicela ukunibingelela. Ngiyakhulela inkosini uButhelezi. Sowalisa.
abanye bathi usokwalisa mina ngithi usowalisa ngoba vele osowalisa hayi osokwalisa siyathokoza kakhulu ngiyakhuleka kumphathi Maqeka ngiyathokoza kakhulu ukuthi namhlanje ungamukele esikoleni sakho cha funa ngisho ke lokho ngoba ngifuna nikhulume ngeyiko angimenywanga lesikole ngize ngathanda ngabona enye ama video njoba benibona kune challenge manje eqhubekayo ethi ngena kulayini lesikole esinye isikole esaba sezikoleni zokuqala ukuthi senze leyo challenge ngase ngithi ke ngixhunywa inansizwa usidakamizwa ngithi usidakamizwa ke mina ngixolele okonje khona ingane kuze yami ngingamdelela uthisha nini zibiza ngoba ngithisha futhi uthisha umathe emabehe ungashaya ingane ke ngithi mina usidakamizwa lemsizwa ke leyo so wathi mangabe ngithumelela ivideo ngayiposta nayibona ngiyipostile yebo belo ngihambe ngiqala isikole siyelo ngithi siphi isikole lesikele sengihambe ngibuka ivideo ngihambe ngiqala izikole awu mase kanti sicashile sehlathini lapho ngaphansi kweshaya vele ngeke ngonakala umsini uzosho phezulu so asimsasindele ukukhuzani 5 4 3 2 1 asaseqala izifuzo ngaphansi sanibonani kwaNongoma kwaNongoma la indawo yala ikufika bala Mbimbini kwaNongoma Mbimbini Emahlabathini kwacesa kanti le ndawo inendawo engaki asengitshela amagama amaningi Twise Mbimbini Mbimbini isikoti thwa kwaNongoma uthwika acesa twise emahlabathini 2 futhi Ngakho lapha usoMbimbini isigodi ya ngaphansi kwenkosi yakwaButhelezi emahlabathini impela emahlabathini bese yazi uyanda kunokuba asiye uNongoma sigudlene nawo semngceleni noNongoma oh nisefrag yazi ngizokusuke ngo9 eThekwini loba kufika manje yazi ngime ndawo ayikukuthi uMbimbini ukuthi Friday ukuthi wacela ukuthi ngasenkosi uButhelezi hayi ukuthi kwadwala ukuthi emahlabathini niyaphila kodwa cela nikhuleke mina ngumuntu okhulekile lalutho uthando lethu ekhaya siyakhululeka ekhaya siyakhululeka niyazokophi khululekani ekhaya siyakhululeka ekhaya siyakhululeka ekhaya siyakhululeka ekhaya siyakhululeka ngisalinqaqa ngicela amaphepha ngicela ukunibingelela ngiyakhuleka enkosini uButhelezi sowalisa abanye bathi usokwalisa mina ngithi usowalisa ngoba vele osowalisa hayi osokwalisa siyathokoza kakhulu ngiyakhuleka kumphathi Maqeka ngiyathokoza kakhulu ukuthi namhlanje ungamukele esikoleni sakho cha
Funa ngikusho ke lokhu ngoba ngifuna nikhulume ngeyiko. Angimenywanga lesikole ngize. Ngathanda ngabona enye ama video njoba benibona kune challenge manje eqhubekayo ethi ngena kulayini. Lesikole esinye isikole esaba sezikoleni zokuqala ukuthi senze leyo challenge. Ngase ngithi ke ngichunywa ina insizwa usidakamizwa. Niyama ngithi usidakamizwa ke mina ngixolele okonje khona izingane ukuthi yami. Ngingamdelela uthisha nini. Zibiza ngoba ngithisha uthisha umathe emabe ungashaya ingane ke ngiyethi mina usidakamizwa lemsizwa ke leyo so wathi mangabe ngithumelela ivideo ngayiposta nayibona ngiyipostile yebo belo ngihamba ngiqala isikole siyelo ngithi siphi isikole lesikele so sengihambe ngibuka ivideo ngihambe ngiqala izikole awu mase kanti sicashile sehlathini lapho ngaphansi kwehlala so ngathi ngicela ukufika lapha esikoleni wathi nene ngase ngithi mina kunquma uthisha omkhulu wasenquma ngisho omkhulu hayi angifike namhlanje ngiyizela ngenxa yothando lwabantu ngingathi ngahlezi ngiphakathi kwethu the mase ngifika la ngathola okuningi khona nomama bahle kanje abazambeni laba ngizaba maplay queen oh baba basemakhaya abakajoji abakafika abanye oh umkhombe eduzo wakho oh naba oh siyathokoza kune khansela ngiyakhuleka baba ngiyamthetha ngithi Jengiswa ngiyabonga kakhulu ukuthi ithola ithuba lokuthi namhlanje ngize la esikoleni isemkhombe ne Emkhombe hayi emkhombe ngirongi mina mangithi emkhombe semkhombe oh la semahlabathini kwaceza osibuthelezi zeflyhead semkhombe bekuningi ne ngase ngithi ke angize la esikoleni namhlanje ngizonibingelela nje ungonakele lutho ngoba ngumuntu wabantu mina ngiyasukumela phezulu mangabe ngifika noma ngibona uthanda abantu bengikhombisa ngalo zikhona nezinye inkolo engisazivakashela kodwa ngithi angiqale la emkhombe ngiyofuna lo line enaniwenzile kodwa lapha phakathi nesikole bese ngidonsa phambili wonke umuntu la uzongena kulayini ozoncaba siyamhudu angizwa so ke ngiyathokoza kakhulu kade ngibona abanye beza ngenyawo ngapha Nkosi yami bebaningi bengekwazi ukubala ishaka behamba ngemoto encane ngena space mhlamba sendleleni beze khona la behambe ngiphamisa izandla yonke le ndawo futhi bese nishilo ukuthi ngiyena kanti bengithe anofihla ngizoza nje ke la ngoJanuary ngiyacela principal ungenzele izingane ezo-30 engizoyithengela i-uniforms leyo uniform asilana ngengane zama kakade Ngilalela kakaqedi Somqala phansi umfundi esicathulela ngemkhiphe phezulu Angizothumela ke ngizozilethela mina Ngicela ukuthi kulele kuwena ke aqeda ukuthi uzoqoka kanjani ukuthi labo bafundi ngikwazi ukuthi ngibasize
sesinokuhlobo baphakathi nina ninganakile nani zenzela nje kananazi ukuthi senithinto ngathi mina ke ngumabizwa sabela noma nini ngiyanithanda Sikuhlanganisile ngaphandle kothando. Uthando nje Nkosi yami. Udede. Khona kunochuku ngapha emva. Ngiyathoza kakhulu ke. Laba bemshini ke njengoba ngishilo ngathi angizile la ukuzofa ukuthi hayi ngizoba serious ngizodabukisa noma ngizoshumayela cha. Bengizonibingelela ningibone nami ningidele sishushe ngiyabonga ke ngeke ngikhohle ukubonga okokuqala ke before ngibonge ngengane ekhuliswe kahle ekwazi ukuthi irecognize abantu ngendlela efanele angitholanga ilist ebhaliwe ukuthi obani abantu akufuna ngibabingelele so kunabantu abakhulu la abakhona phakathi kwethu engingabakhethi engibabingelelayo kodwa ke ngokukhethekile ngibingelela umhloli esinayo namhlanje uMiss Pungos hayi kabi uqondeza kanome sakana ezakithi ayishintsha akashintsha isibongo noma engagana uMiss Pungos nje waya hayi akuyena uMpungose uMiss Pungose owakampungose phela sukume kufake no blue ngekhathi zethu safunda thina esikoleni kwakuthi makusukumisa umuntu angase nithini manje thina kwathiwa shine Miss Kuba shine thube sekuthiwa juice isibathi nesayisho lonto mashaya isihlombe esikoleni kuthiwa 1 2 3 1 2 3 vala 1 alimshaya ihlombe futhi vala haya shaya uprincipal ihlombe senesikwele ashaya sambe 1 2 3 Waza siyabonga kakhulu siyabonga ngiyajabula ukuthi umculo wami nothanda ngalendlela enginenzela ngakhona ngoba thina amaciko uma senza umculo suke singazi ukuthi uzofika kanjani kubantu ayiki inenzima nje kuba umculi ngoba usuke ungazi lento oyiculayo kaza abantu bazoyamukela yini uma ususikhiphile ilanga lokuthi uyarelease ubulokhu ucabanga ukuthi oh wenkosi uyathanda uthanda uma umculi ngeke uhlala ungabi nawo Facebook ngeke futhi uma umculi uhlala ungabi nayo TikTok ngoba usukufuna ukuyolunguza ukuthi bathina abantu ngomsebenzi wakho so nami ngathi mangabe ngireleasile nge15 ngathi mangibona ama video ezikoleni ngathi mina yahle yakho awu ngathi mangibona abantu ngiba nenhlahla ke mina ngiyena lo muntu othi mayireleasile noma ekhiphile ngibuye ngikhuluma isiZulu phela yebo sambile lapha yabo sekuhambeni manje akusuki phela namthi ngibuya le New York ngathi mangabe ngibona ke ngase ngibona hayi akuvamisile ukuthi umculi abantu bethanda ingoma zakhe ezahlukahlukene bethande zonke kodwa ngathi mangibona la ngabona ukuthi abantu bazamukele zonke ingoma zakithi ngase ngithi hayi ufeziwe ngiyabonga kakhulu ngoba nathi suke sisebenza ngokuyikhandla ngenhloso njalo yokuthanda nina yokuhlezi njalo sihlezi sifuna ukunibona nejabule angithi ngiyacela ukuthi nibe strong ngiyazi yoba nila bakhona abazali emndenini yahlukahlukene baphuma ngaphansi kwezimo ezingafani kodwa nje thani ungaphili impilo yamanje cabangela ikusasa kukho konke okwenza ucabangela ikusasa ucabangele la uyakhona uthi ngelinye ilanga noma ngabe isimo sakho sizima kangakanani kodwa ngelinye ilanga kuyokwenzeka nami ngangifundela isikole nje ngigqokela futhi icathulo esiveza ubhozo ngigqoka ibhuluku elithungwe ngohala ngikhumbula ngo2008 la khona esikoleni othisha babezodonate ngeingubo zabo abangasayigqoki
kuthiwa kuphathele ingane ehlwempu ngiyingane ehlwempu egqoka ijezi ka principal kodwa ngangazi nami ngelinye ilanga ngiyogcina nami ngikwazi ukuthi ngibe semhlabeni ngibukwa abantu nami ngingalali ngingadlile nakithi ngingalalwa ngadlile ngifike eGoli mina ngangihlala emkhukhwini malina ngangishiftela ngale ngoba kwakunetha yini ungathi iphupho weba kwethu yabo into mayisenzeka kuwena ngathi iphupho sonke ke sinezibusiso zethu uNkulunkulu asibekele zona njengoba ukhona emhlabeni unekusasa lakho uNkulunkulu akubekele lona okwakho ukuthi uhambe uqonde ungagudluki la kubeke khona uthe mangabe ngiqede esikoleni ngangenayo imali angiphasile ngiphase nje kahle Nkosi yami ngangisiqenqeshe eklasini kodwa mase kiyo ama university angiyanga ngoba engekho amandla kwangekho ngishinto ethi ngayo photocopy edrobheni ngoba kwangekho mali siphila ngempesheni kagogo ekhaya sibaningi sizi intandane ekhaya siphila ngempesheni kagogo ngahamba ngaya ePitoli ngiyangumamncane umamncane wami wayehlala nomkhwena wakhe ngingenayo indawo yokulala ngani bangifike eGoli ePitoli ngahamba ngaya kubafowethu ngawolala ehostel abanye abafowethu bangixosha apha ehostel ngahamba ngayocelela komunye umuzi komunye umuntu ehostela ngawolala ekitchen ngahamba ngayosebenza ebusha ngihola 200 rand ngeviki ngabeka imali ngakwenza security imali yami ehlala emva kogodo ngakwenza isecurity ngaqashwa ekubeni security okay before ngifike ekubeni security ngiyaqhubeka ngithi ebush ngiyasebenza ngapha ngesecurity ngisebenza khona la ebush ngavele ngathi mangabe ngiqashwa isecurity ngaqashwa isecurity egada khona la ebush yangixosha ibush maye ngixosha ibush kanti ngizoqasha isecurity esebenza la ebush yaphinda futhi ibush yathi asimfuni lo sengibuya sekuyisecurity yathi hayi cha lo hayi siyambonga ngangabe ngisazi kumele ngiyephi ngathola enye security ngihamba ngayisebenzela khona ngihlalele egate ngingenisela imoto ziphume futhi imoto uma ngabe ngisebenza la ngigadi ibhilidi lapha la kahulumeni nabasebenzi bahulumeni ngelinye ilanga imina engimukela amaphepha osowethene osolezo abantu bamukela imina ngiyabanikeza ama office kanti ngelinye ilanga ngikho la esekuthini sengiyaculayo kuzoqhamuka iphepha eli front page yimi ngu-front page ngimukela iphepha esangweni ngiyonikeza abantu ebuilding babuya bonke abantu ebuilding bathi hawu kwenzakalani la ngithi ngifuna ukuyiphika ngiyayiphika kanjani ayi ngithi hayi awuyima yahene yimi nginamahlonyanyana yabona ngoba labantu bangipraise ababona ukuthi ngikufront page emaphepheni kuyinto enkulu ukuvela ephepheni ukufront page kuyisowethene ephepheni lezigisi kodwa manje futhi uhleli la esangweni wena sekudlula la yabo kanti ngokubonakala ephepheni kuzoba khona umuntu la ngaphakathi osebenza ngaphakathi ozovele ashomane nami ngaleso sikhathi avele lo muntu ayosebenza kwenye indawo afika abe into enkulu kuleyo ndawo bese mabehlela imicimbi athi khona umfana engimaziye ngambone esangweni ePitoli security yonke lemicimbi yala izohanjwa yilo mfana ngaze ngathola amandlana ukuthi ngikwazi ukuthi ngiqongobezelele ngithola imoto ngesimanga somuntu wangibona kuphi esangweni ngalamagama ke bengifuna ukuthi la uNkulunkulu akubeke khona vuma ukuba lapho ngoba khona umuntu ozohlangana naye ekufice la ukhona kodwa mawuzofuna wena ukuthi mangabe uNkulunkulu ekubeke la ethi ozosebenza ugobe iqolo la ushiye phansi ngcono ngehlalele ekhaya ngesikhathi uhlele ekhaya akekho umuntu ozohlangana naye kodwa la kwagobe iqolo lengakuthanda naleli ibhune liqashile lihambe nawe lokufaka kwezinye indawo iminyango ivuleka ngokuthi uthatha istep uye la uyakhona so ke mangabe umuntu ococomayo ohlala la nangu la usela ngeke uzikwazi ukuthi umuve kalule empilweni halala nami ngamuva ngoba angizange ngize ngicocoze leyo nto ke ngakhula nayo ngoba ngisho ngifika emculweni ke manje ngiqhubeke nalonto ukuthi ngingangeni lenkampani ngingenele ngafika emculweni ngafikele ngane nizomama ngaze ngaphuma engane nizomama ngoba sengiyovule yami inkampani ngahlala 7 years engane nizomama angaze ngithi ngisengane nizomama 2 years sengilapha 2 years sengilapha 2 years kodwa uNkulunkulu wafika engane nizomama wazi ongithola khona wangithatha khona wanginika amandla ukuthi ngivule inkampani ngiyimele ngasiza abanye abantu so ke ungagcogcomi empilweni ngoba uNkulunkulu uyazi ukubekele indawo khona mawuhlala la ukhona hlala la ukhona
Ngiyangizwa ke ngihamba kanjalo. So bengithi angimhlephulele nje leyo ngcinyana yokuthi nikwazi ukuthi nani njoba nikhula bafundi nibancane msana ukugcogcoka. Uthisha mayisaphumile akulona ithuba lakho lokuthi usalugcogcoma eklasini sokuzozwa ngawe manje eklasini ngoba uthisha usaphumile. Njalo uthisha mayengena khona ngathi amagundane sekuyahlala phansi kuyaphuthula. Kufanele ukuthi ngaso sonke isikhathi uhlezi udiscipline. Ngaso sonke isikhathi. Ngiyabonga kakhulu ngaleli thuba enthena ngideka lona. Ngiyathokoza kakhulu. Ngicela owesando sethuthila ngithi ungale manje. Noma kakayi. Isound iyathatheka. Akayikubuleke ngoba sifuna ukuya lapha phakathi esenta. So wonke umuntu amcela ngene. Sekwenela. Noma singeke senele kulungile. Sekwenela. Wena mfana ngena layi. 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 Impama waza ikokhela.
Kenalai.